Check it out. Yo, ngumasepuli ngaphakathi ngiyalapha, ngiyacebisa yeka ukubhapha musanuka makhwapha. Inkinga yami ngizwane namadika, yizwa kwenziwa kanjani kwibeat busaxoxa. Inkinga yini iqinise lenza kube ngathi ngiyaphoxa, niyathuka kube ngathi nibona umahosha emgaqeni ebosha. Igame ubusathane kade nayimosha, niyaqhosha ngokukhulu ukushesha bese niyaphasha. Ngibhala ngenye indlela bonke benze ngathi ababone esitokweni bayosha. Angiyena wase-KZN ngebhadi ngowasemhlabeni, anginendaba ukuthi ucabangani. Ngishaya isifuba ngobumina, ngingcono kunalokho engikona. Ngifisa ukuba wena nawe ungafisi ukuba yimina. Lobo wami umbono wokuqala futhi wokugcina, ukuba mawa wena mabekubona ebusuku ugibela imbuzi mawa. Lokho ngiyazi kuhlukile uthi ngimona nenzondo ngithole yami power. Ngeke wenze lutho uzogcina ngokukhuluphalisa kwenhlama. Ngithanda ukuqama kanti angikwazi nokudlala ngamagama. That's it. So whatever else we put on them and respect from them, it's a high expectation that they have no intentions on trying to meet.